Kuhlanganiswe abazalwane abaqhamuka ey'ndaweni ey'ningi zase-Blue Bay. Kulabazalwane-ke bawu-8 abantu abakule competition. Kulabantu abawu-8, abawu-7 bamakholwa, kodwa yedwa akasilo ikholwa. Lo ungasilo-ke ikholwa uyena ozobe enyakazisa amabhodwe la endlini, enza ukuthi kube nengxabano kuxatshwane la endlini. So lo muntu-ke uzobizwa ngokuthiwa i-culprit. La makhola la kuzothiwa kumele athole i-culprit ukuthi ubani oyi-culprit la endlini. If kwenzeka ukuthi ekupheleni kwesonto njalo ekupheleni kwesonto basilecta i-culprit, basilecta i-culprit wrong, lo muntu loyo uzogoduka. Mangabe godukile sho ukuthi usephumile egemini. Umuntu oyogcina esele kuyena ozopointa i-culprit. Ekugcineni uyena muntu ozothola u1 million Bazarians. So-ke sebefikile-ke Nkosi yami abazalwane benkosi. Sebehleli nje yabona kuyaxoxwa amakhona ngamakhona, abantu bayafundana, they are getting to know each other. Ubuyi uhleli noceliwe phansi bayaxoxa. Bazama nje ukuthi bazane ngoba bawo roommates. Sho ukuthi la ama-room awu4 kulala nga2. Mase kuba ne-prayer room, mase kuba amanye ama-room kasendlini, okhishi kanjalo bathroom nani. So-ke ubuyi usetshela uceliwe. Uthi eyiceliwe mntanami ngizocela ukuthi ungacabange ngathi ngumuntu onje yabona weird or something, umuntu oweird or umuntu onjanjani. Njalo ebusuku ngo12 ngiyavuka ngikhuleke. So ngicela ungathuki ingane yami mangabe usungibona ebusuku senginyamalele. Ngizohamba ngiyokhuleka kwi-prayer room ngoba ngibona ama-room asondelene. Angifuni ukuthi ngivuse abanye abantu sengikhala ngiyindlala enkosini. Ngizohamba nje ngiyoyindlala kahle enkosini kwi-prayer room. Athi-ke uceliwe, hawu kanti mama ubuyi hawu nawe uyathandaza ngo12. Nami ngiyathandaza njalo ngo12 mama ubuyi. Kwaqala ekhaya nje savelane nje saba nezinto ey'nga-understandeki. Umntana wasekhaya wangene idimoni thizeni, sathi siyakhala uNkulunkulu sifuna ukuthi alithukulule. Njalo ngo12 idimoni belifika qathatha kuphamba namankomishi kuwe iy'valo zamabhodwe. Njalo ngo12 saqala lapho ukukhuleka ekhaya. Kwathiwa noma sesisinqobile isimo leso, sesilinqobile lelo dimoni, kodwa nje sisaqhubeka siyakhuleka njalo ngo12. Nami nje sekusegazini lami, ngikhula ngo12 ngiyakhuleka. Angikwazi nje ukuthi ngo12 ngivuke ngingalivuki ngingawaxosha amadimoni ngo12. Ake bavumelane ukuthi bazovuka ndawonye baye kwi-prayer room, bahambe bayoyindlala kuJehova, bayokhala kuJehova. Sebeleleka abantu sekusebusuku u12 ebusuku manje abantu balele bayahonqa isebusuku vele ebusuku kuyalalwa kwenziwani. Avuke-ke uceliwe kanye naye umabuyi bayahamba bayokhuleka. Sho ukuthi laphayana mangabe befika endaweni yokukhuleka besahamba nje ngepassage bayezwa usikhona umuntu okhulekayo. Kukhuleka bani laphayana? Kukhuleka ugcinile Mlilo Khoza. Uyakhuleka ugcinile uMlilo Khoza. Nkosi ngiyayindlala kuwe umoya wami, umoya ongcwele kimi awufuni ukuhlala nento engcolile. Hayi baba uNkulunkulu omuhle, ngiyasikhulekela isiphithiphithi sasendlini. Ngiyamuzwa umntwana wakho uSayfo laphayana baba, uyakhuluma, uyahleba, uhleba ngomunye umzalwane wakho. Uthi ubuyi hawu uyena culprit ngoba ubuso bakhe budibhikile, buyasho ukuthi bunephuza face. Sho ukuthi iyona culprit lena edla utshwala, edephuza utshwala. Uyakhuleka uyayindlala kuNkulunkulu laphayana. Ugcinile Mlilo Khoza. Kanti ubuyi uqhamuka nje uhambe passagini uzovela namuzwe ukuthi kukhulekwa ngegama lakhe. Utshena lo munye yena akamzwanga ukuthi kutheni, kodwa imangaliseke lento leyo ukuthi hawu kungaze kusawu day 1 sekunabantu asebehleba kanjena abanye abantu sebebhodishe abanye abantu.
Ubuyi angene ngeyicapha ekamereni likabani likaSayfo. uSayfo ushare iroom noDr Mateu. Angene neyicapha ubuyi useyathetha uyala ukuthi shukuthi iculprit uwena idemoni la endlini, uwena usathane. Usho ngamathathu wagcwele ingalo uyidwebile. Bekumele kade ufihlile ngamashetha amakhulu mangabe usafika la ufihla umnjalo bakho. Usho iminyeke kaSathane. Okwamona phu indoda ekholwa enemvinqo yeminyeko engako. Wena uhamba uyongihleba uthi mina ubuso bami nephuza face. Iphuza face vele ngangiphuza utshela ngangibudwadlaza ngingakakholwa. Manje sengiyakholwa. Le show lena kuthiwe ishow yokuthi niqaphele ibehavior ukuthi ubani umuntu obehavior kweculprit. How come wena uzongibhodishema uzobuka umzimba wami? Akushiwo ukuthi bukana umzimba, bukana amasikazi akudala enawabekwe uSathane, kuthiwa bukani ibehavior. Ubuyi uphezulu bangumsindo, unqonqoroza phezulu. uSayfo Nkosi yami axolise athi mina bengaqondile lokho, ngiyaxolisa ku wrong. Nkosi yami ngiyaxolisa, angisiyi culprit, ngiyaxolisa. Bekade nje ngithi nje ngiyasho nje nami ayikho into ebekade ngisho, futhi angiyikhuluma nganabantu abaningi, ngikhulume nomuntu oyedwa lento. Ngiyaxolisa Buyi. Ekseni bavukeka abantu, sekuvukiwe ke manje. Ayike ubuyi useyaqala kudaba. Uxoxela bani? Uxoxela umfundisi. Hayi mfundisi, into esingenzakalele lana ebusuku awazi wena. Ngiyavuka ebusuku ngiyahamba ngiyothandaza. Ngifica ugcinile umlilo ukhoza lapha yana uyathandaza, uqeqemuka amalangaba uyakhala enkosini. Uthi uNkulunkulu mina ngikwazi ukumelana nalesixakaxaka. Angikwazi ukumelana nayo yonke lento le abantu abahlebayo. Ngiya-understand ukuthi ishow lena, kodwa phela sabazalwane kumele siveze ubuzalwane, hayi ukuthi sesoveza ibeef, siveze ukudelelana, sivoze ukubhodishemana. Hayi umfundisi nje usathukile usikwenzakalani. Aze nalo udaba ubuyi, alilande ubuyi udaba, alilande ukuthi umfana uSayfo lo neminyeke emide lengayo unale sibhadlalazi sethathu. Ngibone ebusuku engagqokile sigcwele ingalo singaka, uzobhodishema mina. Hayibo, awulazi imfundisi lelizwe leli uthi ubona ugongolo ubona ucezwana lo bhici esweni lomfowenu, kodwa ugongolo olukhulu likuwena. Uthi umini iculprit ngoba mina nginobuso ongathi bunephuza face. Angiphiki ngigugile, ngake ngahabula amawayini ebusheni bami, kodwa hayi ukuthi ngizobhodishema abazalwane. Hayi manje wena Buyi, mina angifuni ukuthatha amasayidi. Phendula umfundisi, angifuni ukuthatha amasayidi, kodwa yona ke lo nkulumo ayimnandanga. Mhlawumbe kuzomela sihlale phansi sikhulume naye uSayfo ukuthi uwakhuluma kanjani amagama abhlungu kanje ngomunye umuntu. Athi ubuyi hayi khulileka. Vele igame leyo khomba iculprit useyivezile ukuthi uyiculprit. Kuthiwa sibobheka ama-behavior. I-behavior yakhe iyona le kade izoletha ingxabano lendlini. Useyicreateile ingxabano. Kuzomele silikhiphe iculprit. Kuzomele simkhiphe uSayfo. Iyona culprit le uSayfo. Simkhiphe nje igame isaqala. Aqhubekeke manje ubuyi useyoventa kuDudleni. Uzoventa kuDudlena uzenzele itiye, wenzela uDudlena i-grape juice. Uzwile kuthiwa uDudle uthanda i-grape juice. Ayi uyaphuza ngama-grape sakhe uDudle laphayana. Uyabhizi, uyaventa ubuyi. Uxoxa nje lonke udaba lolu kade exoxela umfundisi ngale. Hayi-ke angabi nawo amazwi okuphendula uDudle. Phela kusase-early kwigame, awazi ukuthi who to trust, ubani kumele uxabane naye, unganyathela amakhona muphi umuntu. Wavelane nje wangaphendula uDudle. Akesho ukuthi uSayfo usexoxa norumza wakhe uDr Mateu Mfethu. Kodwa Dr Mateu Mfethu, ngiyakucela, ngiyakuncenga, uwena lo daba lelu laqala ngihleni nawe. Wena sathi sinawe sincokola, sathi asibukeni around ukuthi ubani nje ongaba nenswebo yokuthi uyena iculprit. Kodwa naku manje sekube ngathi umini iculprit. Mfethu, ngizokucela, angikaze ngicabanga ukuthi ngingacela umuntu kusase-early kanjena egamini ngimcele le favor yokuthi Mfethu ngicela ungiprotect. Ngizocela ukuthi ungiprotect ngoba into ezokwenzakala ngizophuma mina kule game. Mina oqala ozophuma. Abantu bazothi umina iculprit ngoba ngadelela ugogo lona ubuyi.
ngicela ukuthi mfethu ngizobiza i-meeting ngibaphekele kahle, ngizopheka kahle, ngingene ekhishini ngipheke zonke iy'nhlobo ngoba izolo sike sahlala kwathiwa umuntu akasho i-favourite food yakhe, ngipheke i-favourite yawo wonke umuntu. Mase-ke ngiyalikhuluma udaba phakathi kwabantu bonke, ngibatshela ukuthi mina angikaze ngisho lonto leyo. Ugogo lo ufike wazongiconfronta, wangivusa ebusuku ngo-12 ngilele, ngathi angiyazi lonto leyo, wangifaka amazwi emlomeni wathi ngiyenzile, ngingayenzanga. Kodwa mfethu angike-expect-anga ukuthi uphendule uvumelane nami. Ngizohamba ngiyoyibiza i-meeting. Wena ungabe ucabanga the time ngithatha 2 hours noma 3 hours ngipheka, ungabe ucabanga ukuthi wena isinqumo sakho sithini? Uzoma nami noma uzongilahla? Ngoba uyazi ukuthi angisiyi culprit. Le nkulumo ngangixoxa nawe ngo-day 1 kuwena futhi osuggestile ukuthi asibukeni around ukuthi ubani ongaba yi-culprit. Waze wathi wena uyambona u-ostrich leg usho phela urumza wakhe laphayana uyibuya uceliwe, wathi uyambona ostrich leg ukuthi ugqoka isigqebhezana esingakanani, wazi ukuthi isono samadoda sivela ngokubona. Nawe mfethu, nawe ikhona igalelo wadlala kuyona yonke lento le ngoba sasihlebela sabafana, kwasho ukuthi sizobanjwa. Ake uSayfo useyiphekile ibiliboco, udeka itafula, wabiza wonke umuntu, wathi kukhona acela ukukudlulisa, afuna ukuvula isifuba sakho ke akhulume ngakho. Sebehleli abantu uyalichaza udaba lakho uSayfo, uyacacisa ukuthi uSayfo yena akazi lutho indaba yokuthi kwathiwa uBuyi unephuza face. Yena iphuza face akayiboni kuBuyi, akazi lutho, akazi nokuthi uBuyi ke waphuza before. Kodwa useyezwa ama-rumors ahamba la emaphasejini ukuthi uSayfo wathi uBuyi unephuza face. Wathi uSayfo mina ngumzalwane angiyenzi body shaming, angisoze ngabody shame umuntu. So ngicela lo mzalwane lo ekuthiwe uyena obekade khuleka eze la azocacisa ukuthi wayengizwile, engizwe ngitshela bani ngithini ngogogo uBuyi. Asukumeke ugcinile umlilo khoza, asukume ugcinile athi ukuthula bazalwane, lalelani la, mina mangabe ngenkosini ngiyoyindlala uNkulunkulu, indaba engiyindlala ngazo uNkulunkulu between mina noNkulunkulu. Indaba zamagosiphi lawa ahamba emaphasejini angizingeni, indaba yami noNkulunkulu iphakathi kwami noNkulunkulu. Besides ngifastile manje, angifuni nje into ezongixabanisa noNkulunkulu. Ngicela nje ukuthi indaba zenu niyisolve nodwa, ningangifaki mina. Mengikhuluma noNkulunkulu ngikhuluma into eqondene noNkulunkulu. Mangabe kuwukuthi bekhona kumele ngikhulume nani, bekunento ekuzomela ngiyikhulume nani, bengizoniqonda ngqo ngiyikhulume nani. Okwami noNkulunkulu ningangeni, kodwa mangabe kukhona okwami nani then singaqondana ngqo. But okwamanje akukho kumele ngiqondane nani ngqo ngakho. Ngicela niphume kumina. uSayfo abiza urumza wakhe uDr Mateu, athi Dr Mateu ngicela ucacisela abantu ukuthi njengoba kuthiwa mina ngenkathi ngiserumini ngavuma kuBuyi, ngasho ukuthi vele, ngasho ukuthi unephuza face, ngaxolisa. Ngicela uzofakaza ukuthi ngayivuma yini lonto leyo ngoba mina ngaphika ngathi angisoze ngayenza into enjengaleyo. Ngumzalwane, I will never ngibody shame umuntu, especially umuntu omdala kangaka ongangoma wami, umuntu ongangizala. uDr Mateu asukume athi ngiya-understand ukuthi isho lento le, kodwa hayi uyangixaka uBuyi. Uyangixaka ukuthi angayenza kanjani into enjengaleyo because uSayfo wakhuluma wathi yena akayazi leyo nto leyo. Angi-understand ukuthi uBuyi angayisho kanjani into enjengaleyo. Futhi ngicela uku-understand ukuthi uBuyi lento le athi uSayfo uyikhulumile, uyikhuluma uSayfo eyikhuluma nobani ukuze abuzwe lowo muntu lo ukuthi uBuyi washo yini ukuthi washo yini ukuthi uBuyi uSayfo washo ukuthi uBuyi unephuza face. Ngicela ukuthi akhulume uBuyi ukuthi wayikhuluma nobani iSayfo lonto le ukuze abuzwe lo muntu. Kucace ukuthi uBuyi akazi ngoba phela uzwe umthandazo womuntu. Nanga umuntu esethi yena indaba zakhe nenkosi iphakathi kwakhe nenkosi, akafune umuntu ozongena indaba zemkhuleko yakhe. Useyakhankasa ke manje uBuyi ufuna ukubona ukuthi ubani osesayidini lakhe, ukhuluma noBaba Zulu, umbuza ukuthi uBaba Zulu yena uyibona kanjani lento le. uBaba Zulu asho alibe ngembaba uBaba Zulu. uBaba Zulu akafihli kasi umuntu ofihlayo, athi lalela wena weBuyi, wena mangabe kuukuthi lo mfana lo washo ukuthi unephuza face, we wrong lo mfana.
kodwa wena usurong kakhulu-ke manje ukuthi lo mfana uzumbhodisheme nawe ngethathu uthi usathane ngenxa yethathu uthi usathane ngemiyeko. Ungenapho nemiyekweni yomfana, ungena kuphi? So urongi norongi awenzi uright. So mina emehlweni ami umuntu obhedi ngoba umfana uyaphika, mina ngibona kuwena because wena uyambhodishema, uyamdelela umfana, umbiza ngemiyeko kaSathane. Ubuyi azame ukuconvince ingqondo kaBabzulu athi phela weBabzulu ungakhohle ukuthi la iculprit lisemsebenzini lizokuprovoke, lifuna ukuthi mangabe uprovoke ureact ngendlela la ezokukhipha egamini. Sho ukuthi nami ngiprovokiwe ngareact. So ngicela ukuthi uyibukisise kahle lonto Babzulu before uvote ngoba sekuyisikhathi sokuzovotwa manje. Before uvote ukuthi ubani iculprit, ngicela ukuthi uyibukisise, uyianalyze ukuthi kahle kahle uvele umuntu omubi ufika kuprovoke nakuprovoke emakhoneni, wena ungashe mase kubonakala engathi wena umuntu wrong kanti ilo muntu lo okuprovokayo. Akuhletshwa Jesu, ikhona nekhona kuyahletshwa. UDudlena ke manje uzama ukukhuluma noGcinile. UGcinile athi sisi ngiyakholwa mina. Indaba zokuhleba angihlebi, ngumzalwane mina angihlebi namuntu. Bese ngilicacisile udaba lokuthi bengifuna ukukhuluma into umuntu ngimqonda ngqo. Mina angihambelani nokuthi ubuyi akhulume ingcaca ukuthi lo mfana lo unesibhaqubhaqu sethathu athi isikasi kaSathane, athi imiyeko kaSathane. Ukudelela lokho angihambisani naloko ngoba ukusho ingcaca, futhi nakhona ngimtshenile ubuyi, ngamtshela emehlweni, ngamtshela ngqo. Sekuhleli phansi ke manje ama housemates ahleli phansi endaweni eyodwa e-sitting room. Siyakhuluma i-man of the house. Sho ukuthi i-man of the house lana iba njengo big brother, ikhuluma phezulu, ivoice akekho umuntu oyibonayo. Iyababingelela housemates, kuhamba kanjani? Kuyabingelelwa. Isiyakhuluma ke ibuza uSaifo. Saifo, uthini igama lakho lokugcina? Lithini igama lakho lokugcina before sazi ukuthi ubani ozophuma? Ayike uSaifo athi yena angisimini iculprit, kodwa ke abantu angazi ukuthi bazovota kanjani noma bazovota kanjani, mhlawumbe bazongikhipha ekuvoteni kwabo noma kuzokwenzakala kanjani, but okusalayo angisile iculprit. If kuukuthi ngiyaphuma namhlanje, ekuphumeni kwami nizosala nibone ukuthi angisilona iculprit. Ayike akunikeze nethuba ubuyi akhulume. Ubuyi athi angisilona nami iculprit, ngiyathemba ukuthi abantu bazovota kahle, bazoyibukisisa lento leyo ukuthi iculprit kuba yilona elizenza soft. Iculprit uSaifo, uyena oqale yonke lenkulumo le, oqake sonke lesixakaxaka. uSaifo is a culprit. I hope ukuthi abantu bazoyiconsidera lonto leyo mangabe sebevota. Futhi I am positive, kusho ubuyi, I am positive ukuthi I am not going home because ngiyazi ukuthi as much as isikholo kodwa asibona odomkopo, asizona idomu. Siyakwazi nje ukubona iqiniso ukuthi umuntu uyakwazi ukumprovoka wena ubucashile mase umuntu uyanqasha. Abantu bazobona umuntu onqashayo mase beyakhohle lo muntu lo mprovokile. Besides, even if kuthiwa bekade ngiyiculprit, bengeke ngibanga umsindo omngaka, umsindo omkhulu kanje ngo-day 1 ngiveze ukuthi umini culprit. Lana ngiprovokiwe, ngaprovoka umuntu engiprovoke emakhoneni ecashile engabonakali. Ayike i-man of the house icele ama housemates ukuthi abuyele emarumini nawo, afika vote emarumini nabo, mase bazobona kwi-screen esemarumini kuzodlala ukuthi ubani ophumile and mase kudlala ivideo yalo muntu ophumile eseyivalelisa. Ayike ngempela sebephatheke kabuhlungu ke manje laphayana ekamereni uSaifo kanye no Dr. Mateo ukuthi phela bona bayalazi iqiniso ukuthi ubuyi is not the culprit. Vele babehlebile, bayalazi iqiniso ukuthi bona babehlebile vele. So sebephatheka kabuhlungu ukuthi if it happens ukuthi abantu they vote out ubuyi because bafile ngathi they did manage ukuthi ba-confuse abantu, but still basana lolo vadlwane ukuthi what if abantu babonile ukuthi baqamba amanga bavote out uSaifo because uSaifo noMayetu sebebondile. So kunaleso stress nje between those two things. Idlaleke ivideo kabuyi emakamereni
athi I am so disappointed kunina nonke labazalwane ukuthi nicabanga ukuthi umini culprit. Nometha kade ngizama ukunichazela ukuthi isitha vele siyacasha. Mina if bengiyisitha bengengibhamuke just in front of everyone just like that ngiyi-expose. So I'm so disappointed nina nisele nayo i-culprit. I-culprit i-within nina and futhi isazondlala ngoba kuyabonakala ukuthi it takes time ukuthi nani nikwazi ukuthi nibone iqiniso. By the way, i-culprit ke isakhona lapha endlini. What if lo kade ethandaza? What if yonke lento le bekayiplanile lo kade ethandaza? Just think about it. Mina sengiphumile ke sengiphumile, it's fine. Angitholanga i-million ngitholanga 1 million Bazarians, but ke nidlale kahle ke game yenu nisale niqhubeke. Ciao ciao. Avalelise ubuyi ocingo lapha kwi video. The following day after ukuphuma kaBuyi sebe u5 manje la endlini abazalwane. Useyakhuluma kumfundisi, ukhuluma uhamba nje khuluma nabantu ababonayo ngama group yabona. Athi bazalwane thina sikabazalwane kumele sitshengise abantu as much as kuyishow lena kodwa kumele sitshengise abantu inkambo yabazalwane ukuthi abantu babantu abazalwane babantu abahloniphayo, babantu abayiphatha kanjani. Abantu kumele bafunde something from this show. Kumele abantu bagqugquzeleke from this show. Kumele abantu bakheke emphefumulweni from this show. Kumele abantu babone ukuthi umzalwane uyathandaza. Kunganjani bazalwane bama bahle ukuthi sibe nesikhathi la eshare khona izwi. Kune prayer room la. Kodwa i-prayer room ayikaze yasetshenziswa ukuthi sihlangane seliphelile iviki. Asikaze sihlangane sihambe siye kwi-prayer room. Asikaze sivula amazwi njengabazalwane sidiscuss, sidebate ngezwi likaNkulunkulu. Kunganjani sibe nezikhathi la sihlala khona emini kuncipha indaba bazalwane sihambe sihlangane siyohlangana sidle imbhalo. Mase kuthoko sibili bakwethu njengabazalwane kumele sibe abantu abane-order, sitshengise i-order. Sitshengise i-order. Ayikho right lento leyo ukuthi emini wonke umuntu uyazenzela ukudla obuhlephuhlephu. Kumele sifundise abantu emhlabeni about ukusave ukudla. Wonke umuntu udla into ayithandayo, wonke umuntu uphuza isiphuzo asithandayo as much as ukudla kukuningi la endlini. What if it's a test ukuthi we need to show izwe ukuthi unity ikhona? Sivuke nje kube khona abantu ababili abasakaza ngebreakfast benzele wonke umuntu ibreakfast. Uyazama usister Gcinile umlilo ukuthi njalo ntambama apheke idina. Kufe yini bazalwane ukuthi kube khona umuntu okuyena njalo oyibophezela ukuthi apheke idina? Futhi niyambona usister Gcinile ukuthi seloko safika ufastile wabreaka ngesonto waphinde futhi waqhubeka wafasta. Uhlezi ekhuleka, uhlezi ebubule ebukhoneni bukaNkulunkulu azakhulume ngezilimi. Kwenziwa yini ukuthi thina singayithathi le opportunity, sithathe lesikhathi ezisikhathi sokuthi ngoba asenzi lutho bazalwane. Sisondelane nenkosi, sisondelane noNkulunkulu ngalesikhathi lesi. Shukuthi kwavunyelwa nake endlini kwaba nesikhathi sokukhuleka, nesikhathi sokudebate ngezwi, nesikhathi sokushare izwi. Kwaba mnandi nje kwafudumala endlini. Ayike useyakhuluma ku man of the house, housemate. La mangabe ngena lendlini umuntu nomuntu bekunemali allocateelwe yona. Bekunemali umuntu allocateelwe yena ukuthi mangabe nama special needs wakhe noma nento nje ayihalelayo into engekho endlini ahamba yo-order ngemali yakhe. Le mali le onayo uzoba nayo for the entire show. But if we use iya forfeiter. So iya forfeiter le mali if you don't use the money. Iya akukho ngeke uzugoduke nayo, so ikhona la kwishow ukuthi uyispend. But le mali ifika kayi-1 ukuthi kulast the entire show. So ke ngizokhipha ifone eyodwa ukuthi umuntu ofisa uorder ngale mali yakhe a-order. Izinto ezikhona ke lana khona into zokugcoba, izinto zokushave, izinto ezimnandi zokudla umuntu angayi-order mhlawumbe like if you feel like chocolate you can order chocolates. Zinama price abhaliwe ukuthi nokuthi kuyimali engaka. Ziningi izinto ezispecial. If kuukuthi kunomuntu la endlini ofuna ukumthengela ama-flower, akhona ama-flower, you can order ama-flower from imali yakho u-appreciate lo muntu lo ofuna ukum-appreciate. Mase kuba khona i-alcohol and cigarettes. Nephilisi olidlayo before you drink alcohol, before you smoke cigarettes. Le philisi leli lenza ukuthi kungabi khona umuntu ozokuzwa ukuthi uphuze alcohol or you did smoke cigarettes.
I-alcohol ne-cigarettes naleli philisi leli ku-free of charge. You don't spend from imali yakho ukuthi u-ode leli philisi, le-cigarette nale alcohol. Utshwala khona lonke uhlobo le-alcohol. Ugwayi khona lonke uhlobo legwayi, khona lonke uhlobo lesiga ongali-order. Bahleke-ke abantu endlini ukuthi usile uman of the house. Why lezi zinto lezi thina esingazenzi makholo, esingaphuza utshwala, esingadakwa, esingabhemi, why zibe mahhala? Sho ukuthi uyasiheqa la uman of the house, ufuna sizophuza. Just imagine uzodakwa kwishow yabazalwane. Ayike ngempela ifoni idilivwe kuthiwa umuntu othanda uku-order akahambe ayo-order lapha ngaphakathi kune-diary room la benza khona ama-diary session abaxoxa khona no-man of the house. Akahamba ayo-order lapho, but ifoni ingagcinwa anywhere in the house just in case nanombani efuna uku-order athathe ifoni ahambe ayo-order. Ayike ngempela ahambe kubaba umfundisi, athi umfundisi yena ufuna ukuyo-order, ufuna ama-shaving creams wakhe because lawa lento ama-aftershave, because uyashave most of the times mase aba ne-problem. Ufuna nje uku-order lezo zinto. Ayi wonke umuntu athena ngeka-order, wonke umuntu athi ngeka-order, athi wonke umuntu athi ngeka-order. Ayike maseke athi woman of the house, anytime if you want to order, you just take the phone, uhambe uyo-order. Awudingi approval from anyone, awutshela umuntu, and kuyothi mangabe izinto zakho seyifikile nge-diary session yakhe elandelayo, izinto zakho uzoyithola lapho zikhona kwi-diary room. Ake ngempela use-odile kumfundisi, kuyaqhutshekwa, kumnandi nje, impilo iyaqhubeka as usual. Sebehleli ngasephulini, aqhamuke-ke manje uceliwe aqhamuka kuzothela ilanga laphayana, azothela ilanga, ugqoka ibikini. Hawu sebeyakhuluma-ke manje ukuthi hawu umzalwane ngavelana akhumule nje asale ngebikini. Hawu kanti namanye amantombazane asazoqhamuka igqoka amabikini amjoyini, like bayishayelele bashiswe ilanga lapha ephulini, bayarelaxela amantombazane wonke. Sebeyakhuluma-ke abantu besilisa, bayakhuluma. Mase ukuthi kuney'mpahla, omunye ade egqoka ibikini ngaphansi, iy'mpahla zakhe wayishiya lapha eceleni kwephuli la ehleli khona abantu besilisa. Shuthi abantu besilisa bafike bayahlala nje, iy'mpahla zilapho. Hayi-ke sebeyaphuma, lo omunye uyakhuluma, uceliwe uthi hayibo, iy'mpahla zami guys zinuka utshwala phuhlu. Ubani othenga utshwala? Ubani othela iy'mpahla zami ngotshwala? Ubani othela impahla zakhe? Wonke umuntu ayinuke impahla zakhe uceliwe zinuka utshwala phuhlu, zimanzi ntexe utshwala. Hayi kuhambe kuyocheckwa amaglasi, amaglasi kutholakala ukuthi khona iglasi enesicekana satshwala. Le glasi lena iglasi kade iphuza bani? Kade iphuza umfundisi. Athi umfundisi angizange ngaphuza mina utshwala, lingamane ningiluki. Bathi abantu awu kuyaziwa vele singinephilisi lo usutshwala unganuki. Bahambe bayosesha iroom lamfundisi. Mebefica eroom lamfundisi kukhona amabhodlela atshwala ngaphansi kombhede nangaphansi komcamelo. Hawu abantu sebethi sebeyahleba-ke manje, usho ukuthi umfundisi yena i-culprit, ingakho kade ezenza ugabhadiya lana esicorrector, esikhola into order, ekhuluma nge-unit. Sho ukuthi bekazama ukusiconfuse ukuthi sibe confused, singamboni ama-true colors, kanti sihleli ne-culprit the whole time. Ake umfundisi-ke akhishwe-ke ngo-week number 2, ahambe umfundisi aphume. Sho ukuthi-ke uceliwe ngisho nakhumbula ukuthi bekahlala nobuyi erumini lakhe la wayehlala khona. Uceliwe usehlala yedwa. Uceliwe athi ukuba close, yabona noDudle, usiyajwayelana noDudle, sebeclose noDudle, futhi uDudle uyayithandela ukuhleba, noCeliwe nawe uyayithandela ukuhleba. Ake basondelane, athi uceliwe akhulume noDudle ukuthi ufuna ukumuva in, ufuna ukumuva in naye. Kunganjani ukuthi ugcinile ahambe ayolala erumini? Kunganjani ukuthi bashiye ugcinile yedwa la? Bashiye ugcinile yedwa, bahambe bayolala ndawonye erumini. Bambolala ndawonye erumini balala ndawonye erumini la ekwakulala khona
lo phumile ubuyi kanjani ukuthi shuthi ududle amuve in nogcini amuve in no amuve in naye ugirl noceliwe asale yedwa ulo asale yedwa ugcinile ekamereni lakhe shuthi uzohlala ududle noceliwe bahlale ndawonye hayi ngempela avume uceliwe bahambe bayohlala ndawonye. Ake sekuyahlalwa ke kumnandi uceliwe usehlala manje nodudle erumini usesele yedwa ke ugciniwe nje uhleze efastile. She's a praying woman akahlebi nabantu endlini bayanqena vele ukuhleba naye uhleze egqoka ingubo ezigubhazi ingubo ezinde akavezi ngisho neqakala mangabe egqokile umqala icleavage yakhe awuyazi uhleze efaka opholo neck lishisa libanda liduma kunjanjani. Ake ugcinile manje ungene kuma-periods. Ama-periods akhona anzima uphethwe ama-period cramps. Ufuna uku-order something, ufuna uku-order some sort of medication from imali yakhe. Ifoni uyayibheka akayitholi. Ikuphi ifoni ubani ogcina uku-order. Like mangabe u-order you can order in secret akekho umuntu ongakubona. Mangabe u-order hayi ugcinile ibhekwe-ke ifoni nangu ugcinile uyafa isilumo iyabhekwa ifoni ayitholakali. Athi urumza uceliwe urumza kadudle athi dudle angibonanga engathi ifoni ikuwena ngabona ifoni mangabe ufika nempahla zakho ngabona ifoni lapha e-adropini yethu ezimpahleni zakho. Athi ugcinile athi ududle ayifoni mina ngikaze ngi-order ngaze ngiyithatha ifoni ake kugijinywe manje kuyocheckwa erumini likadudle kuyobhekwa ifoni itholakale ngempela kwi-cabinet yadudle ifoni and ududlena wa-order the free alcohol. Athi ududle angikaze mina ngi-order i-free alcohol even if kuthiwa ngayi-order bekade ngingavali ingane bekade ngingacimi ingane ama-tracks wami bekade ngingavali ingane why ngingashiya kuvuliwe ukuthi nibone nonke ukuthi nga-order i-alcohol angikaze ngi-order i-alcohol. Hayi yaqaleka ama-rumors sho ukuthi the whole time sikhipha umfundisi sikhipha umuntu o-wrong because umfundisi asho ukuthi asi-culprit kwathola ukuthi mephuma asi-culprit kanti i-culprit nansi the whole time ingakho ududle ehleba kanjena sho ukuthi she's the one owenza le ndlu le ukuthi kuxatshane kube nezingxabano. Ake wonke umuntu avumelane ngokuthi ududle iyona i-culprit ududlena-ke akaphumi azidefende ududle ayidefend ududle athi angisilo na mina i-culprit angisilo ni-culprit if kuwukuthi bekade ngi-odile bengizothatha ifoni ngihambe ngiyoyibeka la ehlala khona edrowini sho ukuthi umuntu lona ongisetaphile lo muntu obeka ifoni la umuntu ongisetaphile akhuluma ududle yathi umuntu ongisetaphile angisilo na mina i-culprit. Ivoti ligcine limdlile ududle agodukiswe manje sekuphuma amantombazana awu-2 kuphuma ubuyi kwaphuma ududle sekusela amantombazana awu-2 kusele ugcinile kusele uceliwe mase kusala amadoda amathathu umfundisi uphumile kusele uZulu kusele uSaifo mase kusala uDr Matthew. Akhulume kugcinile athi kanti bafethu sizoloku sikhipha abantu abakholwayo sihlulo ukuthola umuntu ongakholwa kanti lento le yenzala kanjani ngoba mina ngo-day 1 mangabe ngizwa abantu bekhuleka ngize ngihambe ngiyokhulekela isixakaxaka sokuthi kuhletshwana abantu sho ukuthi manje ugcinile usekhipha indaba athi mina mangabe ngizwa mina uSaifo etshela uMatewu wayithulela wangakhomenta etshela uMatewu ukuthi ulona unephuza face ubuyi ngaze ngahamba ngayokhuleka ngikhulekela isixakaxaka ngoba ngibona kubhodi shemwana kanti kahle ubani culprit kubuza ugcinile kahle ubani culprit. Hawu kanti buyi uthuli nendaba engaka ukuthi kahle ubani iculprit uthuli nendaba engaka ukuthi kanti iqinisa ukuthi uSaifo wayehlebile vele uyena wakhoza ingxabano yokuqala nje kunezingxabano ezingaka uSaifo. Hayi abantu babhekisa amehlo bonke kuSaifo bathi mhlawumbe uSaifo uyena
wenza lento yotshwala ukuthi abeka amabhodlela otshwala ngaphansi kombhede kamfundisi ngoba bebe-close. Mhlawumbe wamlinda umfundisi waphuma wabeka amabhodlela. Mhlawumbe uyena wathela iy'mpahla ngotshwala ngoba bekahleli nomfundisi ngaleso sikhathi. Mhlawumbe uSayfo is the culprit behind each and everything, yonke lento le. Ake akhishwe-ke uSayfo avotelwe out. Ake isiyam-interview-ke i-man of the house ukuthi uSayfo akasho-ke ividiyo ukuthi uyi-culprit noma asilona i-culprit. Hayi, uSayfo akasilona i-culprit. Jess Maria Ma sekusela amantombazana amabili kusela abafana ababili seyingquntshulelene-ke manje seyibhekene ngqo ngamehlo. Kusele ugcinile umlilo Khoza mase kusala uceliwe kuphinde kusale uDr Matthew mase kusala uBaba Zulu. Seyahleba kuceliwe, ngisho uceliwe uyathanda ukuhleba, akasekho umuntu azohleba naye. Uhlebela ugcinile. Uthi wegcinile awungitshele lama-G-string agqoka uBaba Zulu. Ngene imbona uBaba Zulu njalo eyinqeni mangabe goba kuvela ama-G-string. Isho ukuthini le ndaba yama-G-string eveze uBaba Zulu? Athi ugcinile hayi ngiyambona mina uZulu nama-G-string kwakhe. But what about uMatthew? uDr Matthew waphika waphetha wathena udaba lukaSayfo alukho udaba lukaSayfo. uSayfo wakhuluma nobani? Awushintshe kumqondo-ke manje uceliwe yathi yazi uqinisile ukuthi uDr Matthew lo uyena ongasabe yi-culprit because kwakumele akhulume kasikubuzwa yena waphika wathi uSayfo akaze ayenze lonto leyo. Ngempela-ke ekuthanda ukuhleba ugcinile ahamba kuBaba Zulu, ahamba okhuluma ngoMatthew njalo uDr Matthew, ahamba kuBaba Zulu afike akhuluma uDr Matthew. Uyakhumulisa uDr Matthew kanjani uDr Matthew waqamba amanga ngalo meeting ngokuqala wavikela uSayfo. Sho ukuthi uDr Matthew bekazi all this time ngoba uSayfo uyasho ukuthi wakhuluma noMatthew. Futhi nogcinile naye ugcinile Khoza uyavuma ukuthi wabezwa bekhuluma boyi-2 uSayfo ekhuluma noMatthew. Sebemkhiphile-ke manje uDr Matthew sekusele uceliwe uBaba Zulu kanye ugcinile umlilo Khoza. Ake sekusele le trina-ke manje ibambene ngamagqozo. Hey kushubile-ke manje sekumele phela kuphuma umuntu ozowina, sekuyiwa emajikeni-ke manje okuphela kwendaba, sekampela ndawo kusekugcineni. Ake uceliwe usecabanga akaqeda ukuthi kungenzeka yini ukuthi mhlambe i-culprit uyena ugcinile because ugcinile wayazi sonke lesikhathi lesi ukuthi uMatthew banoSayfo ibona bahleba kodwa wathi uyena ukhulume noNkulunkulu indaba kumele ayikhulume noNkulunkulu. Kodwa mangabe igame isiqhubeka wavelane wabakhipha bona waba-exposer. Ngabe mhlawumbe ukuba-exposer bekalinde kuze kufike egcineni mase-ke asebenzisa lelo khadi lela alisavile ukuthi akhiphe uSipho uSayfo banoMatthew belandelana. Uceliwe abe convinced ukuthi i-culprit ugcinile. Kodwa uBaba Zulu nje yena bekasho amashushu athi hayi ngeke i-culprit wena Celiwe wena kudala kusafika lana uhleba ukuthanda ukuhleba ugcinile bekahleze fastile. Akekho umuntu ongakholwa ongafast 7 days kodwa wena nje ubuhlezi uphansi phezulu. Ngiyakubona ukuthi wena uyixoki wena ntombazana ufuna leli million ufuna ukungidedise millionini ngisho umuntu orong uzi million litholo wena umuntu oyi-culprit. uBaba Zulu nje emile uthi i-culprit uwena akusiyena ugcinile. Nogcinile uyaxoxa noBaba Zulu uzama ukuconvince uBaba Zulu ukuthi i-culprit uceliwe. Umbonile uceliwe ukuthi sonke lesikhathi ube kanjani. Yabona nje ubhaqubhaqo wonke umuntu uconvince owakhe umuntu kudidekiwe endlini. Kuthi mangabe sekuvotwa kanti uBaba Zulu ubekafihle induku emqubeni. Ubekangafuni ukubonisa ukuthi uzovotela bani ukuze imali iwinwe uyena. uBaba Zulu asho ukuthi i-culprit ugcinile ngoba bekayazi imfihlo kaSayfo noMatthew wathula naye waze wayikhipha ngalesikhathi yena eseplanile sefuna ukuthi baphume. Sho ukuthi ugcinile nje i-culprit the whole time useyabheka ukuthi kwenziwa yini usugcinile ahambe ayokhuleka ngalesikhathi lesi azi ngaso ukuthi kuzofika uceliwe efika nobusi. Sho ukuthi ugcinile vele weplanile ukuthi ufuna ucreate le yampi le yabakhona wefuna ukubaxabanisa. Why wakhuleka
exactly ngalesikhathi lesi sebengena wakhuleka lo mkhuleko okusho ukuthi bekayiplanile yonke lento le. Futhi wayugcinile wavela wafuna ifoni, wasufuna ukufona ifoni yoku-order, ifoni ezatholakala e-adrophini kaDudley, sho ukuthi bekayiplanile yonke lento le. Ubaba Zulu wavotela ukuthi ugcinile yena i-culprit, kanti noCeliwe uzovotela ugcinile athi ugcinile uyena i-culprit. Isiyabuza ke man of the house, gcinile ngabe wena yini i-culprit ugcinile lahleke ukuthi imina i-culprit? Imiliyoni ke lawina uyena ubaba Zulu kanye naye uCeliwe. I-man of the house ke yanikeza uCeliwe imiliyoni, yanikeza nobaba Zulu imiliyoni lakhe because babeshaye i-draw bewine boyi-2. Buzz SA to all social media platforms. Ngizosibeka lapho ke-story sethu kwanamhlanje. Family, ngiyathemba ukuthi i-story nis-enjoyile. Please let us know if nis-enjoyile i-story. Ni-like, ni-comment, ni-share. Ningakhohlwa ukuthi nibize abanye abantu ukuthi bazofollowesha uBuzz SA. Nisho ukuthi uBuzz SA ziyakhipha, siyanithanda kakhulu. Family, before siqhubeke nesitory sethu, ngicela unikhumbuza ukuthi thina njengeBuzz SA sithathe incwadi grade 12 ethanda ukuthi ibe inkingana ebafundini, incwadi yesiZulu ebizwa ngokuthiwa Impi Yabomdabu isethunjini eyugqinsi kakhulu. Sayishintsha sayenza imovie interesting kakhulu ngopopayi bethu. Kule movie ke bakwethu sihluba udlubu ekhasini, asishiyi lutho, sifaka yonke into umbhali ayichazile encwadini. Le movie ke iyasiza ukuthi umfundi ayi-understand kangcono imovie ebeyibona into ekukhulunywa ngayo. Mangabe ke umfundo ngamaTukuletsheni noma thiwa ukiphi province uyafisa ukuthi uyibuke le movie, siyithengisa ku WhatsApp u60 per ikhanda lomfundi. Kodwa ke ngicela wazi ukuthi incwadi yethu awukwazi ukuthi uyisave efonini yakho, awukwazi ukuthi uyishare nabanye abafundi, i-protected. Ukuze uyiboneke le movie ungaxhumana nathi ke ku WhatsApp enambeni ethi 079 337 2464 079 337 2464. Mangabe ke uthisha wamaTukuletsheni ufisa ukuthi usi-invite esikoleni sakho sifike sobadlalela abafundi lencwadi, sinayo ke futhi i-mobile cinema, siyafika nanoma ikuphi esikoleni saKwaZulu Natal. Sixhumeke ku-WhatsApp namhlanje sikutshele i-quotation. Buzz SA to all social media platforms.